Unesaluni abantu bayafika kuwena kodwa ababhadali. Unesaluni abantu abafiki kuwena uvulela ngaliphuma lizwe liyeshona awubonani namuntu. Ngaleyo weekend le kenzeka kufika uyi1 umoya wakho uyafa umoya wakho ushona phansi lokho kwenza ubona ngathi akuphumeleli. Abanye bayafika bazofuna ukwenza amazipho kodwa amazipho bayenza abafuna ukukhokha bafuna ama favor ngapha nangapha selona akayiphila ephefumuli. Uyastruggleisha ukubhadala irent. Sometimes awukwazi ukubhadala irent. Umuntu ingene imali yakhe ibe hand to mouth. Kuthi acede nje ukwenza amazipho sekumele ukuthi ucabuze uyothenga isinkwa. Awunayo imali ukwazi ukuhlala ikade saluni yakho. Unefiso, unema plans usaluni yakho ngayikhulisa kanjani kodwa konke lokakwazi ukuthi kwenzeke. Uyafisa ngazo zonke indlela ezahlukahlukene ukuze na social media ubonakale ube umuntu okwazi ukwenza izinto zenzeke. Abantu uyaposta uyababiza unakho konke okwenzayo kodwa iskill sakho ubona ngathi sikuphilisi. Ithi inyanga yamacala akusho ukuthi uma ngabe une talent ungakwazi ukuthi ulenze ukuthi liphile ngamakhambi wesintu kube sekufile lokho. Zikhona newasho as affordable for abantu abanamasaluni abafunayo ukuthi amasaluni wabo ahambe kahle. Uthengisa ukudla uthengisa ama products athile nawo konke okuningi ukuhlohlona kwako uyafisa kambe kahle lokho kwenzayo kodwa kwenzeki. Kodwa wena uyafisa into ebalekile yini isifiso. Ngoba phela noma singakunika into uma ungathemba ngeke yenzeke. Uma ufisa ukuthi uyathemba ukuthi lento le ikhona kuwena itshaliwe ukuthi lento ngakwazi ukwenza ngelinye ilanga. Ukuthi umkhunde bezitha zikhona iwasho ezinamandla for amabhizinisi afana nawo amasaluni ukuthi aphakame asebenza afake imali njengemali. Lalela kanye nathi nabo ufakazi. Ngiyabonga mkhulu, ngiyabonga. Singisebenzisa iziwasho zakho especially ngamathela. Malanga nemali yahlala empilweni yami. Singisebenzisa ngemali, uqale uyisebenzisa ngeDisemba. Hayi imali yami. Uyazwela nawe imali yahlala umnumzane une barber shop lona ugunda abantu kodwa njengamanje uhamba ngeimoto ezingasuka umphansi usakaza uthenga imoto zabambili ngaye barber shop. Kukhona abanye abantu abathi mabathemba into zonke bese ziyenzeka. Into ebalekile ukuthemba noma ngabe usebenzisa isiwasho sinawo amandla uma usithemba kakhulukazi uma uzosithenga unethemba. Into ebalekile ithemba nomuthi ukhona nekuphakamiswa kukhona. Mangafiki emandleni okuphakanyiswa thatha isiwasho ubone sonke sikuphakamisele ekutheni manje uthola umuthi ubone umuthi uphakamisele ekutheni manje uthola isiphakamiso kube istep sakho sokuthi uphakame endaweni yempumelelo. Yamacala seyithi ukuthi ukhumbule ayikho inkinga nesixazululo kuzibe inkinga kusho nesixazululo.